Action. Anginibingelele babuke nabalandi bawadokotela uMncube uyahlehla. Niyazi ngifuna ukuthini namhlanje? Yazi ngifuna ukuthini? Musani ukulwa nempumelelo yomuntu. Mawulwa nempumelelo yomuntu uzohlupheka. Kunabantu ababhizi bakhuluma left and right and center. Ubani uthwele, ubani this, ubani this, ubani. Awuthwali ngani nawe ukuthwala makuphilisa? Makuphilisa ukuthwala, why ungathwali nawe? Imindeni iyaxabana and imindeni into exabanisa imindeni ayixatshaniswa nabantu bakhona, ixatshaniswa nje abantu abalandwa amakhosikazi. Thola inkosikazi sifika izokhuluma izindaba zemizi yabantu kanti yafika la ngoba yona izogana. Sikhuluma izikhihli zamagwebu ngathi kubo. Mangabe uyinkosikazi ekhulumela safuthi ekhuluma izindaba zabantu uyohlupheka. Impilo yakho yonke akudlalelwa edlozini, akudlalelwa emsamo yabantu. Mawuzogana naka indoda yakho phelele ekamereni, musukuhamba ukhuluma zonke izinto lezi ezingakufuni. Yikho izwe linje, yikho kuhlushekwa kunje, yikho imindeni eminingi iphetha ingazwani ngoba phakathi kungene abantu besifazane. Futhi-ke nalento le yabantu besifazane, thothi umuntu wesifazane usethi unedlozi. Unedlozi lakabani wena? Wena nje unedlozi lakabani ngoba unemimoya wena. Ufuna nje ukudliswa imishwanguzo uzoba right. Uhamba ubhodla. Unemoya kabani waphela into yokuqala nje kufuna ukuthi sibuke sikuhlalele phansi. Sikuhlalele phansi ukuthi uzuthi unomoya, into yokuqala unomoya muphi njoba nje unjenga nje. Hayi bafowethu, hayi bafowethu. Kwakufuna noma uzogana futhi enye into engathi ungakucele nalo idlozi ukuthi likulekelele ngoba yena amaphutha ayenzeka. Thothi uhamba uharika nje la emgwaqweni kugcina kubambeka nje nabantu ngempela. uNkulunkulu asisize bafowethu. And kunabantu la phandle esiphuma sibashele kanti laba bantu idlozi lakhe ligcwele imimoya emibi yokuthi mayifika lapha ezogana ufe wena umuntu wesilisa and mawuzofa yena cebe akathwele lo muntu noma akazalwe ebantwini abathwele. Kunemizi nje la ngaphandle thola abakhwenyana ayinamkhwenyana, bonke abakhwenyana bafile bafa, kuhambe kuthathwa izimali kubuye kuzokwakhiwa. Abakhona bonke bayaphila kulowo mndeni kodwa nje abakhwenyana bakhona isiqalekiso nje lesi. Khona abantu abaphila beyisiqalekiso. uNkulunkulu sengathi angasisiza into zonke lezi ezifuna ukuthi sizibukeni bafowethu ukuthi lokuthwala kuyini. Why abantu thothi bakhuluma ngokuthwala kanti ukuthwala abakwazi kuyini. Umuntu uyothwele, uyophuma emndenini othwele. Ngeke nje ukuthi ngathi abantu benilobolela kulowo muzi baqede bafe babulawa yini. Izilwane lezi zakini. Izilwane lezi zabazali bakho noma zogogo bakho noma zomkhulu bakho eziphoqoza noma ezidla amadoda. Zidla nje igazi. Bese uhamba uthi abantu bathwele. uNkulunkulu asisize bafowethu. Ngisazoyikhuluma njalo le kancane. Eyokuthwala ngifuna nje ukugxila kulento yokuthwala manje. Kunabantu abathwele basigana sibalobole kanti baphuma emndenini wokuthwala. Lona ithi hayi umndeni wakabani ungcono kanti bathwele and ukuthwala kwabo bathwala ngalamadoda afika azolobola athatha ndingane zakhona. Mayifika indoda iyafa. Fika indoda ife. Ekhona nje imndeni enjalo amadoda wonke ayafa phoqo. Kanti ayophenduka imkhovu lapha. uNkulunkulu anibusise niphile nje ngisazolo nje ngichaza lento yokuthwala. Nalamadoda lawa ayiziyinga zabafazi ube isiyinga na ngisazoyikhuluma. Uthothi uyindoda nje usuzuyikhohlwa nokuthi ubani igama lakho ungwakabani. Kwalokho kufuna sisikhulume kwalokho ukuthi kuyini kufuna ukulashwa ngani sikulaphe.
Uyabona nje uma uyindoda uzolala embhedeni womfazi othenga umfazi. There's something wrong. Funa leyo nto lokuthi ihlalele phansi. Mangabe kuzoshona ilanga udle iplate ongalazi libuyaphi ulithengele umfazi. Kwalokho kumele sikubuke. Angithi wena unesibongo sakhe. Indoda is a provider. Akusiki ukuthi indoda kumele iprovide. Uyindoda enjani eyondliwayo wena? Funa konke lokho sikubuke. Ngithi buye uze la ngikugeza ngizokugeza nje mahala. Futhi nje wena ngizokugeza mahala. Ngeke ngize ngikukhokhise ngoba ngeke ngikukhokhise. Let me cut it there. Ngeke ngikukhokhise. Geze nje mahala. Uphakele umuntu wesifazane. Ulala embhedeni umuntu wesifazane. Udla ukudla umuntu wesifazane. Makumele ugibele uye kuphi ucela kumama. Ma. Njengoba usompunga yonke nje indawo lo ma. There's something wrong. Buya la ngugeza. And futhi kuyafuna bafuthi lokucebisana. Ukuthi bhuti ufike kanjani lapha noma sisi ufike kanjani lapha. Angisize phela nami. Mina ngiyakholelwa kulento ukuthi mangabe nizwana noma maniphila kumele nitakulane. That's why ngina le campaign yokuthi ngizonda inhlupheko. That's why ngina le campaign emphakathini yokuthi ngifuna ukuhelpa abantu. It's because of leyo nto leyo yokuthi ngiyayizonda inhlupheko. How about umuntu mhlawumbe uthothi usondelene naye? Umthola umuntu uthi umadlephu nje hayi khona man. Hawu uyindoda ube madlephu nje. Hayi man. Bafowethu umona awubuyiseli, umona awusizi, umona ubuyiselana emuva. Basoba mhlawumbe uphila phansi kwenhlupheko, uphiliswa ukuthi nje unomona, inhliziyo yakhe inomona. Abanenhliziyo egezekile nenhliziyo emhlophe baphila kamnandi, bayiphilela buthebelele, bayaphiwa zonke izinto kube mnandi, kube kuhle, yonke into. Why? Ngoba inhliziyo iyavuma, inhliziyo igezekile. Wena njengoba nje ugotshelwe inhliziyo uzuzu ube uqhotho. Uyabona uzuzu ube uqhotho. It's because ile inhliziyo yakho. Mawungahlala phansi ukhulume nenhliziyo yakho uyivalele phansi. Don't create any group, don't create anything ngokuthi hey ubani unjani. Hey buyani nibonisana ukuthini. Njoba ninuka inhlupheko. Yeba mfowethu umona uyingozi. Umona uyingozi ngeke ukuyise phambili. Umona ngeke uze ufike ndawo ngomona uyohlala nje ube uloqhotho uyozufe. Ngani ngomona? Ngani ngokwazi kakhulu? Thina ndle emnyama why singaphumeleli? It's because sazi kakhulu. Hayi umbona njena phela. Ingani umbona njena phela. Ingani umbona nje phela. Hey, hlala phansi. Ucela ukubuza Nkosi yami ningangisiza kanjani sisizane. Yabona? Sisizana ukuthi ukufika lapha kufika kanje. Mawufisa into ethile kwenziwa kanje nanje. Ngoba uyazi yiki uzohlala unje. Ake ngezwe omunye umculo ethi umona da. Kuloko kumayikwaito. Shi umona da. Hey umona is a dangerous disease. Umona is a dangerous ngalendlela le edidu Satan. Niphile phela babukeli umncwabe uyanithanda. Namhlanje ngikhuluma ngomona. Umona ubabulela abantu, umona ihlukanisile imndeni, umona ubenzise konke okubi abantu. Imndeni iphelile umona. Imndeni iphelile abantu abafika bethi bazogana, bafike bese bezenza ukuthi bazi kakhulu phakathi kwemizi yabantu. Umuntu wesifazane uzogana. Hlala uzazi ukuthi uzogana kuleyo muzi lo ufuna ukuthi uhloniphe, ufuna ukuthi ulandele. Hayi bese ufika ngelokhuza ukuthi hayi ke sebezozwa ngawe. And futhi enye into, yeba futhi lento yokugana abafazi abasebenzayo. Be careful of that bafowethu. Umuntu wesifazane kumele ukuthi ondliwe. Hayi ukuthi umuntu wesifazane ondla, umuntu wesifazane mayeke wondla, usuke bese ayibona ngathi usenezikhwama lezobaba ngezansi. Ayibone sengathi unezikhwama lezobaba. Amajele nje agcwele kangaka. Abafowethu basuke bezama ukuvala izikhala zokuthi
bafukula abantu besifazane, kanti bafukula imgundatshana, into engafukulwa. Into wesifazane wayengadalela ukuphatha imali, kodwa ngomusa kaThixo kwenzeka. Ngoba umuntu wesifazane uma kwaphatha imali ziyampenga la ekhanda, ziyampenga, afune ngisho ukuthi ngamadoda alidonse ngekhala, aluke ngekhala. Hayi man, hayi uyabona nje uma uyindoda uphakelwa udla uziphuza amanzi wehlise. There's something wrong now ukuthi awunawazi. Indoda ephakelwayo ayifuneki, phakelwa umfazi, phakelwa umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ukugeza amabhodwe, umuntu wesifazane ukuklina, umuntu wesifazane ukubuka ekhaya ukuthi into zakhona zasekhishini zihamba kahle. Uma kwenzekile wasebenza kuwumusa kaThixo. Akamuseke phela bese efuna ukuphatha umuzi wala agane khona ngokuthi yena mhlawumbe mhlawumbe ureceive something monthly. No, yes uyayireceive eyakho, akusiye yomndeni, akusiye yasekhaya. Nganitshela uyazi, nganitshela bye niphile nje nonke emakhaya enhla nasezantsi umhlaba wonke. Udokotela uMngcwabi yahlehla lo. Ngisazoyiphinda futhi ngiyikhiphe enye, ngisazolo nje ngivela ngoba ngiyabuka manje imindeni yafa ibulawa yila bafazi laba bahamba bakhishelwe iy'nkomo kanti bazobulala imizi. Uma uzobulala umuzi uyohlupheka, uma ngingahluphekanga wena kodwa yena ukhona ozohlupheka phansi kwesakhe isandla. 073 219 664 niphile nje, siyabonga. Hey, ngikwatile bhuti. Hey.